Thina bengapha, so baba ngapha ngiyinkinga zokuthi indawo, yabo, nendlela esiphetheke ngayo, which mina bengingekho yini. So yes, sometimes kunezinto ozibekezelelayo, mara angikhonanga ukuyibekezelela. So like yini club yokuyo kule team? Yini igama le-club? IMaroni. Maroni. Then mawusuka kuMaroni waya Cape Town, like abakusukulisanga nge-clearance, ezusho kwamanye ama-club akusukulisile ngama-clearance nana? Hhayi, abangisokolisanga nge-clearance, 'cause into eyenzakalile January bengasafuni ukubuyela January, then bathi, "Hayi, sozama ukulungisa." Then I went there January. I only spent like two, I only played i-game lesibili this year. I only played one game, which we won the game, and next week we were playing against number one while siku-number two, which i-game beyibalulekile. So izinto lezi bekumele siyithole since azingafiki, so I decided, yazi, ngingaze ngisoloko ngilinde into engekho, angisenandaba nokuthi ngizokunika, cela ngidla i-clearance yami, then ngibenze. Clearance yakho hayi, Cape Town. Tell me about Cape Town, man, because of Cape Town, yeah, hayi baba, hayi umkhulu, hayi awushisa, awushisa. Akuma-assist, akuma-assist. Unamagoli ayingakhi mare? Ngana 7 goals. Assist ayingakhi? 12. 12 assist, uyashisa mos. And I played only 12 games because it was almost end of the season. Season. So lapha nje kuma-awards ceremony khona into ongavuka ngayo this year? Ngiyaka. Ngeke uthole nithi. Angeke ngihlale ngatholi. Lile bamnini midfield of the season. Yeah. Intonyana yokuthi so ama-awards anini? So abathi bazoyenza like ngesikhathi se-pre-season, yabo. Yeah, that's where like bazoyenza izinto kahle. So nje ngale, okay, i-top goal scorer noma goals? Top goal scorer, okay, mina ngathi bengifika i-top.